Sanibona ngiyanibingelela nonke eSouth Africa nase-Afrika. Bingelela amaNigeria, abandiya, abamhlophe, abakhalathi. Bese ngithi ngibingelele nonke izinyanga zakithi nezayoni. Ngizohlanganisa konke nezinyanga. Nginibingelela nonke abafowethu. Ithi sanibona. Umahlaba ehlezi lo indumanduma nedumeza izigolozo zesiphahla indaba ziyamphatha zamphethe sibambe seproject ngokuze uphofu ikhotha amanxeba. Ofowethu umahlaba ehlezi uniphathele zona izinto ezimnandi usaphinde ebuye nazo futhi use-edile zengaphezulu kwezinye ebekade ezenzele intshela ngazo. Ngiya-eda, ngiyaphakamisa, ngiyakhulisa, ngiyaphezulu, ngiyakaya, ngiyaqhubeka nokaya. Mfowethu ungangizwa kabi, akuve uba ngiqhosha ukuthi ngiyakaya, angiqhoshi ingane yakwethu. Bengichaza ukuthi sikaya umuthi, siyawukhuphula, siyawuphakamisa. Kunesigubhu la sihamba naleli peni somsebenzi esokudonsa amabhizinisi, sokudonsa yonke into oyifunayo ukuthi mayenzeke kuwena. Siphinde futhi siyakuphilisa ezintweni eziningi eziba sempilweni yakho eziphazamisa isimo samabhizinisi akho kanye nesimo somsebenzi owenzayo kanye nesimo sazonke izinto ozenzayo nesimo sekhaya. Ngiyazi iningi indlela esiphazamisana ngayo, kodwa ngiyethemba siyakuvikela sona. Ibhizinisi yakho asiyiphazamise, ayiphazamiseki njalo noma ngabe umuntu wenzani ngeke iphazamiseke. Ngoba la kubhizinisi mfowethu ngizothi nje qapho kancane, ziningi into eziphazamisa ibhizinisi, ayizodwa into eziphazamisa ibhizinisi emba ukuthi uphazamiseke ibhizinisi. Ngoba ngena abantu abahlukahlukene la ekhaya abazofuna imali noma abafuna ubenzela imali. Kuzoba khona esinye nasiphakathi esiphathi nendawo esingashuba phezulu. Ngeke ngachaza ngisikhulisile manje kakhulu, sihamba sinesigubhu eqondana nemfuyo. Mangabe imfuyo yakho ikhathaza, ingazali, ingaqhubeki nokuzala ima, ubona imfuyo yakho ukuthi ayifuni ukuqhubeka ukuya phambili, kayizali, ayandi, iyantshontsho. Siyasebenza futhi lapho, ngiphinde futhi lapha bese ngisishintsha kancane sengicupha laba abantu ke awusabegakile. Angisho mfowethu kakhulu sifanele ubhekise ikhaya lakho. Ikhaya lakho lona livamise ukuba nenkinga. Ilona ikhaya lakho livamise ukuba nenkinga. Inkinga ke bakhona ekhaya mfowethu enkulu ephazamisa izinto zakuthi mayiphazamiseke gcine sokwengaba imfuyo ngey'thuzi izinto. Okunye lokho siyabuyela siza ngapha ke kulesi ngapha eceleni esokubhula lesi mawusithatha sokubhula, kodwa sikhandela kuwena, anguniki sona, sikhanda kuwe usukwazi ukudonsa zonke imoya ngoba ukhona nomndiki nomndawo ongona sebenza kuwe nofanele usebenze ngawo. Mfowethu ungasaleli ngemuva, zonke lezi zinto zisiza wena, zonke izinto zinamandla kuwena ukuthi ungaphazamiseki. Uzohamba udraya yonke indawo ulahle imali eningi. Angisho ukuthi uyayilahla usuku zami, kodwa usuke ungazi ukuthi ngabe kuphi lapha kunenkinga khona uba umuntu uphazamiseke. Lapha kunesigubhu esikhona esebenzisana nophondo, uphondo engakhuluma kakhulu ngalo, eliphakamisa yonke into yakho, impahla yakho ekhaya nokufuya iyaphakamisa, ibe ningi iphinde iphakamise nesimo semali, iphinde iphakamise nesimo somsebenzi. Ngoba lolu phondo uqondene nophondo lakho lobunyanga. Ngoba uyinyanga, uyisangoma, uyahlola, udinga lesi sigubhu esingapha esihamba nophondo lwakhona. Mfowethu phuthuma ungayisalele emuva ukwazi ukuyisizwe into eningi.